Izikhathi eziningi uma wenza ukuhlolwa kwegazi obuhlelwe udokotela noma uma ungene esibhedlela ubona inombolo ebizwa ngokuthi i-ACT ekhunjulwe lapha. I-ACT ifomu elincane noma isifinyezo se-hematocrit. I-hematocrit empeleni ngamagama alula ibekwe njengokuthi igazi lakho lishubile kangakanani noma lincane kangakanani. Ngakho uma unganelisekile ngamanzi igazi lakho lizokhombisa i-hematocrit ephezulu. Uma unegazi eliningi emzimbeni wakho lokho ngezinye izikhathi okutholakala njengesifo esibizwa ngepolycythemia i-hematocrit yakho noma i-ACT izoba phezulu. Uma une-anemia i-ACT yakho noma i-hematocrit izoba phansi. Ngakho i-hemoglobin ephansi yehlisa i-ACT futhi i-hemoglobin ephezulu inyusa i-ACT. Kodwa ezimweni eziningi i-ACT noma i-hematocrit iphinde ibe yinkomba yesimo sokuneliseka ngamanzi noma ukunganeliseki ngamanzi. I-ACT ivamise ukuba ngu-38 kuya ku-46 kwabesifazane kanye nama-40 kuya ku-54 kwabesilisa. Abaningi nokho abanye besilisa bangaba nayo noma abantu bangaba nayo i-hematocrit ephezulu ngisho nangesimo esijwayelekile njengabantu abahlala ezindaweni eziphakeme. Kwesinye isikhathi izinhlanga ezihlala eHimalaya ezindaweni eziphansi zeHimalaya ezibhekene nomoyampilo ophansi ziba ne-hemoglobin ephezulu futhi ziba ne-hematocrit ephezulu ngokuphila okujwayelekile ngokuphelele. Ngakho-ke i-hematocrit iwuphawu lwamazinga egazi lakho futhi ngezinye izikhathi iwuphawu lokuphelelwa amanzi emzimbeni.